Uyakhumbula ngikutshela ukuthi ngifuna ukuhamba nawe uye edrobheni? Ngiyakhumbula. Wanqaba ukuhamba nami. Yes. Wabuya usuna ukuperfume intombazane ne-makeup la. Wazi Mos. Indlela esizihambayo zinabantu abahlukahlukene. Abahlukahlukene ukuthi uzoba ne-makeup unuka i-perfume. Mfethu. I-perfume ingenaphi? Mfethu. La soke sikhona mfethu. Khona wesifazane khona isilisi uyanqaba uthi wakunomuntu wesifazane angazi ukuthi uzwa kanjani umuntu wesifazane. Lapha umhlangano Efonini yakhe futhi. Ku-WhatsApp wakhe. Kunentombazane igama layo ngilazi ngikhohle ukuthi kubhala ukuthini egama layo kuningi la ekhanda. Kuneyinhliziyo bhuti uyabona ukuthi mabekhuluma uyafunda adelete aphendulelwa afunde kushuthi ngemistake awadelethekanga lama-heart. Ngambuza wavele wangihleka uVumani uVumani ngifuna ukukutshela uSinqumo uyaphika akakwazi futhi ukuphika umbono vele akuhleke nje njengoba ehleka nje ugcina usuyisilimi. into emehlekise phela efanele uhleke ukuthi yini ehlekisayo ukuthi ungitshele ngenhliziyo zale ntombazane ukuthi ususenda inhliziyo if umsebenzi inhliziyo zingenaphi emsebenzini. yazi inkinga iqalaphi. Inkinga iqala la kuthenini uthathe ifoni ungene la ungathunywanga khona kube khona into ofuna ukuyibona kithi ifoni yakho bewungenankinga bese namanje kunankinga namanje. Ngibingelele mbukelo eVumani film lokhuluma uVumani aluleka emhlabeni ingane awusoni madoda le phansi emanguzi kuthiwa akakhubala umuntu uyegcikeni kodwa kuyasikho lapho silala sikhona sanithanda kakhulu babukeli ngama no King la nomfowethu lapha mfowethu lo bafethu ngambona namhlanje uqondile uthe ukhathele ukuthi egqoka izinto engazi ukuthi ngone nikhuluma kancane kakhulu bafuna ukubatshela nje ukuthi yini asibeka la namhlanje. Vese ngikhohliwe senibone babukeli injabulo lo uKing ke nje bese echazela ubafo iyazana kakhulu namhlanje sise village indawo esambele kuyona sizobheka usisi la osibhalele useke wafika ke la kwaVumani Films uneyinkinga mayelana nomuntu wakhe yonke into ade i-right kodwa manje engathi siqala ukuthi kube nezinto ezishintshile nje mfethu. So sombheka siza ukuthi kwenzakalana sichazele konke nje. Babone nekhishi lakhe amadoda ngiyazi azothanda ukuzothenga khona yabo. Oh ya. Azothanda ukuzothenga khona Nkosi yami. Hawu. Ngiyazi lo sisi kade ayemfuna kodwa phela uthathiwa ngithi. Haya uthathiwe. Njoba sizelana nje sizokhuluma ngomuntu vele nje. Sebebambisene baze bakha ngisho into eziningi ndawonye sazozwa kahle ukuthi yini siyenza ukuthi azakhale njoba esibhalele ekhaya nje. Babukeli sanithanda kakhulu so singene phakathi sibone ukuthi zithini. Hey. Knock la ekhaya. Uyaphila mama? Ngiyaphila. Hawu. Sikuvashela sakuthembisa sokuvashela la ekhaya. Hayi, ngicela uhlale la. Mina ngiyayihlalela ngize ngitshela ukuthi sekhaya. Noma ngithini? Yebo. Yes. Niyaphila sisi? Ngiyaphila kanjani futhi? Siyaphila. Kunuka kamnandi ngathi niphila. Ya, siyapheka phela ukudla la ekhaya. Angazi njengoba nifika ngalesikhathi angazi noma ngisazokuthola. Please noma ungasiqala nje noma amanzi noma ijuice yini ekhona. Yo, ubaba i-Coca-Cola It's right. Babukeli. Namhlanje nizoke nibone ukuthi kuyadliwa mfowethu. Sesicela ama Coca-Cola kuqala kumele siqale siyehlise lena before sizothi yini errong yabona. Inkinga vele kulambekile. Awufisa ufuna ukuzwa neplate lakho. awufisa uhlezi uniyeza ngathi ungahlezi uyabona. Hlezi kamnandi. Awu siyabonga. Ngaze ngahlezi ekugezela yini awufisa hlezi ekugezela amaglasi. Yabona nasize ngento ebalekile. Alright. Sikuvakashele. Hayi anginankinga bengizokhuluma la ngokuthi. Awu ngicela nje kude. Sifikile. Ngendlala for sure ikhona.
Ngingajabulela kodwa phela ukunipha ukudla namhlanje. Okay, akunankinga mama, ukudla ungakuletha. Mase usihlale la usixoxele kahle futhi yini khona ngiyalo ngathi khona into ewumoya ngoba ngibhalele. Akusekho right. Hayi uzochaza mase ungala. Alright. Khona labantu bazobona ukudla okuphekayo. Alright, siyabonga. Ngeza. Hey. Ilona leli khishi lalo mbhemi. Babuyele akekho namhlanje ngibambele imali. Mayanga igadi leso livelela imali ngabe lizoma nathi la. Webafu, awunayo drink bese yakho lekomishi. Ungeza nje mfethu ngana khona bazokubona. Ungaphile kuhle mfethu. Futhi angiboni ukuthi namhlanje sikhona sizobaqukula. Sizoyipholela nje. Umbukela abone mfethu ukudla yabona. Siyabonga. Umbukela kubona ukudla. Ngicela usondele cameraman mfethu. Nosisi la usiphakelile kuhle ukudla. Sisale senibona nje nalo nekhishi lakho sisi. Size kulona abalihlanganisile ke mayelana nalo lahlelo lo lasekuqaleni ke engathi baphathene kahle nobaba kwaze kwaba ukuthi yonke into nje iyaqonda benzelana nezinto bayazama ukuthi baphushane empilweni ukuze impilo iqhubeke amakhaphuli kumele enze. So yeah, engavela ngidithizile ukudla mangikubuka yazi umuntu adela mbili. God bless our food in Jesus' name. Amen. Change this food into your flesh. Amen. Siyabonga. Ngizawuthi mhlawumbe manje ngizohlala kanjani futhi? Ukudla kadlena la ekhaya. No, cela ukuthi ma uzokhona. Uzodla masese. Into serious ayifuni ngisho ukudla. Ayifuni ngisho ukukhuluma and no, ayikho into ezowenza ukuthi namhlanje akuliwa bandla. Ungakhululeka nje uhle akuliwa. Hayi akuliwa. Lokudla kuthonsisa amathe. Cameraman ngiyavela kodwa lokudla. Ungabi nomona, ukusondeza nje eduze mfethu kubelula. Manje mama ungabe nje usichazele kwenzakala ngempela. But Vumani nginenkinga la. Cela ukumuva la. Usinqumo manje. Nje ukubona kahle cameraman. Usinqumo usenginikeza inkingeni. Kunezinto azenzayo nje engayiboni kahle manje. Uhleze sefonini. Angimfonela usathi yebo. As if ngathi khona umuntu amsabayo okhona angazi akasanginikeza nje le yanto le. Yabo. Anazi ufika late uyazi like ukudla like wonke umuntu kumele ngo7:30 kumele wonke umuntu sekuqedile at least lapha ngabo 8 sengiqedile ukwasha izitsha konke ngiyageza ngiyalala uyakwazi lokho kodwa nje okuningi sengidla ngedwa ngiye bathroom ngedwa okuningi nje besikwenza ukungikhupha ngazi wagcina nini Ima before sikhulume endaweni kaSinqoma ikhishi la udayisela khona ukudla ungake usho ukuthi likephi nendawo Ikhishi lami lilana evillage eChatsworth eduze kwesikolo Imbali Yethu Primary School. Yes, eduze kweMama Army Tavern. Yes. Bangafiki ke baza ngenye indlela ngathi bazofuna ukudla. Ngiyacabanga ukuthi sike simfonele ubafo. Uzolibamba manje mina Noma 10 akakabuyeli kumina angazi kwenzakala njengoba ngikutshela mhlawumbe uzolibamba kolwakho ucingo mina Kodwa nisabambisene nje kusemnandi kakhulu ngaphandle nje kwale inkinga lezi uyazi wena bhuti mawuke waba umuntu oshadile before asibona abantu abathanda ukukhuluma ngosinye isikhathi kuyitshela ukuthi into izodlula ingadluli ngingasho ngithi yena ngokwakhe ubone ngathi sisaba njengoba ngasho ekuqaleni usinqumo umuntu bese ngimjwayele kakhulu ukuthi yena akazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi there is something behind yabo so ngeke ngize ngithi ku right ngeke ngize ngithi yena wazi ukuthi ku right because mayifika ngiyayenza leyo fake smile yabo
yonke into siyayenza. Okubuhlungu, okungizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi yena akazi ukuthi ngikhulelwe. Hayibo. Cause manje yonke leyo nto ifuna ube nesikhathi. Imali Futhi angazi ngizoyisho kanjani kuyena ngoba isikhathi anginikeza sona sincane kakhulu. nesikhathi esingakanani unesikhathi esingakanani njalo Cabanga ukuthi 2 months, zoqeda 2 months manje. Yawu siyakubongela Umnandi kodwa. lokudla bafo nabo shomo usukusestile ususangaza kuphela njalo. Hey siyakubongela siyakubongela kakhulu into enhle leyo. Wathi ngizama ukufonela noma mumbonela wena wenze njani uyayibamba phone noma uyayibamba. Akayibambi uzongitshela ukuthi ube busy. Akayena vele umuntu obhizi. Umuntu obhizi kodwa akakaze abe busy. Ngazi ukuthi ayikho into ebaluleke ukudlula mina empilweni yakhe. Njengoba kuthembisa. Yes. Awumzame mfowethu. Hello? Kamba kanjani bhuti? Kuright webhuti ungakephi ukhona la ngase kitchen ekhaya. Uzobhodazwa lapho. Ukhuluma noVumani live from iVumani film ukhona ngala ekhaya. 2 minutes away or 1 minute away ukuze ngifike nje endlini kumama. Ayazi bengicela nje ukuthi mhlambe la ukhona uzama ukuthi uze ngala ekitchen baba. Vele ukhona mama ekitchen, kulungile, ukephi ukhona vele mama ekitchen. Hayi sila ekitchen bafo sesisa order lana. Sokhokha ngoba sifuna sesila ekitchen sisaphayelwa nokudla so kumele sikhokhe ngoba sifuna ukuyisikhisha. Hayi la nenza kahle, manje ngivana kulungile nje, ngiyacabanga kuni. Okay, sure. Hawu, naze nangisiza hayibo. Lapho bengimkhumbula akaqhamuki khona liphi lelathi uzoba. Manje mozama ukukhuluma naye uthini yena? Mozama ukukhuluma naye. Akholutho. Uthi akholutho. Sasiyadideka. Uvela athi akholutho. Ngimbuza ukuthi kwenzakalani athi akwenzeki lutho kodwa ngiyabona ukuthi khona kwenzakalayo. Ifoni yakhe ayithinta namanje sayithinta. Ifoni yakhe ngicina ukuyithinta ngangibona ukuthi khona lo muntu akhuluma naye adelete kodwa meqeda ukukhuluma naye. Mombuza uthini? Uthi intombazana akhula nayo. Futhi ishadile. Bakhulumane mhlawumbe ayikho into ke wayibona. Angiboni lutho kodwa nje angiboni lutho inhliziyo ezuthiwe ngeke ngayibona. But ngingazazi iqhamuka nje esikhaleni futhi ayidelithwanga zona. Yebo. Amantombazana kukho osuke wambonela khona. Ileyo ntombazana leyo le ngishoyo. Manje ngeke ngize ngisho ukhefuli kakhulu nasefonini isihlali. Yabo. Akuyena umuntu ofree. Ubefika ifoni nomuntu ayibeke la. Sikhuluma sihlale phansi sidle ifoni la. Manje sefika ifoni ayi. Sikhuluma uthi uyabona. Sesu awazi nje kwenzakalana empilweni yakhe. Yazi ngazothi aka understand ukuthi mangakanani amadoda amfunayo. Mfethu kukhona ukufuna ukubuza King. Cha mina ngingayibuza nje kusethi mhlambe awucabanga ukuthi mhlawumbe ngoba ibhizi ngempela ngoba noma mhlambe nawe usudinga isikhathi ngaleyo ndlela because kuyenzeka umuntu uzogcina umsolela izinto ezingekho kanti yabo ngoba isikhathi wasasithola kwethu omvakayo Right. Ngizuma nje madoda ezinhlelela. Namhlanje mina ohleli ngala bafu. No, kufanele kuhlusa wena kahle. Hayi hlala lapho ngoba mhlawumbe ngayithola suthola mina ngizodla phezulu mina Bana kunzima mavele ngifike eduze komfazi wami kana ngeke. Ungangifebeki lo. Wathi yakuthemba nje. Akhona ukuthi phela ukuthemba kodwa phela. Hey, bakona lokho uhlale eduze kwakhe. Kufanele uhlale lapha ya ulinde mina. Ekujazi ukuthi umuzi unomthatha yakhona. Umnumzane nendawo akahlala kuyona endlini. Wona uhlala kanjani eduze kumuntu wami? Hayi.
Hayi angizwa. Cela umnikeze mama enganezwa. Lokudla lokhu baba sengiphakele ubhuti manje ayi namhlanje angazi ngathi uthukile. Namhlanje sagada kwenzekile. Ngoba phela amagadi bengakawaqashi. Yabo. Amagadi phela bengakawaqashi mina. Noma siyagada nkabi yami. Phephile mina. South Africa uyazi nje usisebenza kanjani. Manje lesigebengu lesi. Ngeke ungakade uhamba nalenkunzi le. Madoda khamba kanjani? Hayi ku rice baba, ku rice. Kwenzekeni abashebe ninga namhlanje. Sasho nje sathi sofika baba ekitchen. Sizozwa netest yokudla yabona. Nomhlaba ubone wonke ukuthi hey umama uyapheka. Kodwa phela yazi icala leli sendenzile kahle kahle. Nithela kanjani engazange ningithinta but kufanele ningithinta. Ngingezwe ngani nithi nasendlani nifikile ekitchen kanjani? Yini edala nenze le nto leyo? Mama wona bawazi ukuthi bazofika kwena. Bobalendela. Ya kahle bafu. Sifonelwe umama la. Esitshela ukuthi ake sifike ngapha sizoqalaza ngapha. So sasesabona ke nathi ukuthi yabo kunokuthi usale uzwe ngabantu noma size endaweni yakho mhlamba ukuguma komsebenzi awukho. Ngcono asikuchazele khona sesifikile la khona semasifika la sesathaya lesikuthinteke nawe sikwazisa ukuthi ayisesikhona la noma ke kungaba ukuthi mhlambe senze wrong kodwa ke umama ubazi besibizwe uyena hayi ukuthi nifele sayiqala. Kodwa phela nina ni wrong mina. Hayi ukuthi uma ngabe ku wrong ni wrong ngoba phela inamba yami ninayo yabo. Linda bafana benifonela umama uqede ukunifonela umama. Ningifonela. Hayi kusinqomo. Naku sifonela umama la ethi asise lapha yakhona yabo. Yini kwenzakala nikonke nihlelayo nomama nokonke enzayo noma lento le. Hayi ukuthi ngibe nitheleke nje kanjalo yabo. Yona into engayifuni lento le. Hayi nabafu angithi Hayi yazi kuma ngiyafika ngisenibhayile ngisho ukudla nyathi kodwa ke phela ke akunankinga ke vele kusastore lawo kusastore akunankinga kodwa nje wakona lokho nje yabo nanokuthi kodwa ke kulungile ngoba nihloniphile mase nifikile anzange niye endlini nje la esitolo ukuba ke phela benendlini lamakhadeni lapho enizowabona kahle namhlanje kwabhekisa phezulu ngoba ngizoqala ukona shuthi lento le niyiplanile nje bonizana nifika nabantu abazogada yabo i-wrong kodwa ngempela uthatha nenzile yabo. So ayiqali igcina yabo. Ngoba la magadeni lawa awubheka phezulu. Ibuko lesi ziyonqasha zingatholakali zobe zifanisa ukuthi engathi ezabanye lebuko lesi. Hayi bobaba mina obabizile. Yeah, hayi ngizwe lakho. Kumnandi ukudla kwakho kodwa mama. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Mina obabizile baba. Mina obacelela ukuthi abafike uBhuvumani namhlanje. Sekukuningi ngikubuka kwenzeka ngithula. So ngithe akafike namhlanje khona izinto engifuna siyilungise. Nako yini manje leshini ngisenze. Angizwa bafu ngamphindela. Ngithi nako yini manje lesiningi engaka seyenzeka. Le mhlawumbe ngenze ukuthi ugcina sobeza lo Vumani wakho. SekuVumani wami manje. Ukuthi angithini sonke wakho. Ngangimazi mina lo muntu ngangingamazi ngamaziswa wena. Kodwa phela manje Ngangingamazi. useyakwazi manje ukudlula mina manje. Uma uzovela afike nje oqale ngashongo nokusho ngangitshelanga mina ngimficisele eduze kwakho usumphekele nokudla. Mina ngazi ukuthi nje umuntu ofanele aphekele ukudla imina lekhaya. Umuntu omyeni wakho. Umuntu ofanele seduze kwakho futhi mina. Mina lekhishi lelangeve ukuthi ngikwenzela lona ukuthi ukuphakela uVumani uhlale nabe eduze kanye. Uvumani phela yena wakithi akena wakithi. Yini wangicabangela izinto ezinje kusho ukuthi usuyazi ukuthi No, ayikho ekucabangela yona. ungicabangelani phela uma uzothi uBhuvumani mina ngangingamazi ngimaze ngawe. Manje usungitshela ukuthi uBhuvumani sekuyicala ukuphakela uBhuvumani, sekuyicala ukubiza uBhuvumani la ekhaya. Ngangingamazi mina ngamazi. Kuyicala ukuthi umbize mina ngingazi ngoba phela abantu kufanele ukukhulume nami ungitshela ukuthi uzo. Awenzi kahle ngizokhuluma nawe kanjani? Ngizokhuluma nawe nini? Okay phela befanele masumtshelile umtshele mina ukuthi uVumani. Ngizokutshela ngesiphi isikhathi? ngixolisa uniphazamisa Ngoba kumanje bafika ungekho kodwa uthi la ekhoneni. Kodwa mina ngeke ngakufonela ngangakuthola. Ifona ngibini. ya yazi ngithi ngifuna ukwenza kanje Ifona bengishiye endlini nje. Ifona ngishiye kamera. Ukuthole kanjani uBhuvumani ifoni mayishiya endlini? Ukuthole kanjani? Ayini njengoba ngivele ngihambile vele ngabo njengoba ngibuya ngaye endlini ngathatha ifoni. Ifona ngishiye ejajini ekamereni. Wesinqumo yini ungasanginaki?
Awu, nako kokonyaka. Sukela nini manje ngingasakunaki? Awunginaki wena ufika endlini ebusuku. Uyazi mose ukuthi Uma ufika endlini ucofa ifoni yakho angisayiphathi. Ifoni yakho ihlezi kuyiyona eza kuqala manje empilweni yakho. Uma ukhumbula kahle mina obekeza kuqala empilweni yakho. Ngisho u-anti phone manje usuthi mama. Ungibiza ngomama izinto engingazazi manje. Izinto ongazange ungibize ngazo. Wena mama wena ufuna ukubize ngobani? umbuze mfethu azi ukuthi azombuza Ikupho ufuna ukubize ngakho okuthandayo? Ube ngibiza uMayidululu. Engibiza usithandwa sami. Efonini nje makuringa ifoni bethi sithandwa. Yabo manje sengumama. Mama senguma wakhe yini manje. Uke wazama ukukhuluma naye mhlawumbe umtshele. Ngizokhuluma naye nini lo muntu ufika sengilele futhi. Bafo wena wayifika selele mfowethu umnumzane uMosi. Bafo angithi awukhohle ukuthi sisuka phi nawe. Yazi mina ngiqala. Ebatsheni bonke kuyena umuntu okuyena. Wenza izinto kanje uyanqala ngempela. Ngimtshela nje ba azosebenza bethisha. Mina ngibhizi. Mina ngisebenza ngefoni isikhathi esiningi. Into eningi ngenza efonini. Manje ngiphume ngiyohlangana nabanye abantu. Kusho ukuthi mina wavula ikhishi ukuthi ngivaleleke la ngoba mina bengihlezi ngihamba nawe. Wawufuna ngizohlala la ngivaleleke la mina. Wena wenza into yakho usuku lonke. Awunginaki futhi awunaso isikhathi sami. Umsebenzi wakho lento yenza manje ayifiki kade wayenza. Lento yenza manje kade wayenza. So manje ngathi iyafika. Ubuthi uphuma la endlini ungitshela ukuthi ngesikhathi esiwukuthi ngizowenza into ukuthi sokhuluma ngo11. Manje kushaya u11, kushaya u12, kushaya u1, kushaya njengoba ngikutshela futhi Vumani. Ngithi mina mthaye kolwakho ucingo. Mhlambe uzolibamba. Mina lami futhi uyangithusa methi ngila ekhoneni. Eliphi lelikhona? Yabo kubuka ukudla uyaqeda ulambile lo muntu. Phela ngithi bengiza nkosikazi phela ngoba ngizowadla. Ngoba ngikhona. Uzulambe kangaka uphuma phi? Bafo kodwa awuboni. Yamba uyangihleka ngiyisilima mina ngiyahlekisa. Awuboni kodwa bafo ukuthi bokuphamba bokushashaya abafana. Hayi ayakho umuntu ozongishasha. Kuyikona ukuthi yena. Bazongishashaya kanjani futhi Vumani engivalele la? Bazongishashaya kanjani? Engivalele la. Mangisuka la ngiendlini. Ungibeka ngemoto la. Imoto yami nayi lapha eminyango. Uyazi ukuthi nginemoto kodwa nje mangiqala mangathi ngiyostock umisa imoto la sihambe siyostock kuye ngihlale la angivalele la ahamba. Eyintathakusa ngolesihlanu lesiweek ufike eyintathakusa wathi umsebenzi. Omuphi ke sengifuna ngichazele lo msebenzi. Lo. Bafo ngabe khona. Uthatha indawo yami. Bafo ngabe khona mhlawumbe into oyibalekelayo mhlawumbe endlini yabo. Like ekwenza ungahlali ungathanda ukuhlala endlini kakhulu. Mfethu ayikho into engebaleka endlini. Kuyikona ukuthi mfethu abantu kunamabhizinisi angahlanganisa. Yabona mfethu mina uyangiqala ngokukhuluma. Ngoba uyazi yena ukuthi kunendawo engihlanganisayo ukuthi sivule ibhizinisi yabo. So leyo ndawo leyo irana namandini. So njengoba ngenza ideal namandini. Yabona uyazi nami ukuthi uncingile into emntweni. Njengoba nawe la ngoba uncingile ukuthi ufuna ukuyenza lento ofuna ukuyenza kithi. So yabona India ningafuna manje ngo2 lithi ndoda asihlangane endaweni ukuthi manje senze ideal ukuthi yabo. Fanele ngishiye phansi engenzani. Ngihambe ngiye khona ngoba ngisawulungisa umsebenzi. Manje mangihlala naye endlini kanje kuzosizana. Yabona ke India khona India elingakubiza nje limelelana nalo bhebhenene wentshebe yakho kusukela ekuseni kuze kube intambama kuze kube intathakusa. Hayi makunjalo kusho ukuthi akuhambe wonke umuntu ke South Africa kuhambe namandiya ke manje. Kancane. Hayibo. Ngixolisa yazi ngithule nje lana ngiyanibuka manje umthetho wami vele ngifuna ukuthi ngiqale ngibabuke bomabili amaside abantu mabekhuluma. Lana bafo ngiqondane nawe nje ngibona ngathi umama la unenkinga yokuthi isikhathi akasasitholi sakho leyo nto semenza ukuthi aza kusolele ngisho izinto mhlawumbe engenzeka ukuba awuzinzi. Umama uyahlala. Mfethu ungithelele la ngithelele mfethu mfuzi. Le ndaba le yinkinga. Yabo. Ungithelele la mfethu mfuzi. Yabe ngikuvalela mfethu. Mfethu ngiyachaza mfethu la ukuthi kungenzeka ukuba umama nje mfethu ushayelwa isikhathi sakho wena bafo sekuwukuthi usubambeke ngaleyo ndlela ukuthi mhlawumbe awusakwazi ngisho nje nesikhashana esincanyane nje ukuthi umnike. Because yabona manje ukuthi usegcina sekusolela ngisho izinto engenzeka ukuba uzenze. Yabo. Mina umama angazi kanti ukuthi yini inkinga yakhe ngoba
ngale endlini ngivuka endlini ngami yabo emini ngibhizi ngihlanisa yini lengake busy imali yini le nje efikile empilweni yakho senza ukuthi ube busy kangaka sinqumo Wena mama uma ngibuka ngakuwena ngathi khona lokhu yazi bhuti usinqumo la einsukwini ngibone imess intombazana angazi ibhalwe ukuthini lentombazana yes ngiyabona ukuthi ngathi khona lento le vele khona efonini yakhe bhuti ku-WhatsApp wakhe kunentombazana igama layo ngilazi ngikhohle ukuthi kubhala ukuthini egama layo kuningi la ekhanda kuney'nhliziyo bhuti uyabona ukuthi uma bekhuluma uyafunda adelete aphendulelwa afunde kusho ukuthi ngemistake awadilithekanga la mahati ngambuza wavele wangihleka uvumani Vumani ngifuna ukukutshela usinqumo uyaphika akakwazi futhi ukuphika umbono vele akuhleke nje njengoba ehleka nje ugcina usuyisilimi into emehlekise phela efanele uhleke ukuthi yini ehlekisayo ukuthi ungitshele ngenhliziyo zale ntombazana ukuthi ususenda inhliziyo if umsebenzi inhliziyo zingenaphi emsebenzini yazi inkinga iqalaphi inkinga iqala la ekuthenini uthathe ifoni ungene la ungathunywanga khona kube khona ufuna ukuyibona ngithi ifoni yakho bese namanje kunankinga manje ifoni yakho angisayithinti mina abona manje le password usuyifakile manje usuyishintsha kangaki manje password angaze ngisho nje password ifoni yakho ayisavuleke ekuseni bengithi ngiyayivula ayivulekanga mangizothatha isinqumo sokuthi angifonele uBhutfumani ngoba ngezokwazi nje ukuthi sihlale phansi wabeke isikhulume ngalo manje bafo uyakhumbula ukuthi lo muntu wamthemba uSuzuzu uzomphatha kahle inkabi yami ngimphathe kahle ayikho into embi ngisenze kuyena ukala ngama-message efonini yakho nama-heart nesikhathi Bhutfumani akasanginikeza isikhathi sami nje akanginikeza isikhathi akasangithinti isikhathi esincane nje ungithinta isikhathi esincane angazi akasanginikezi leyanto inkabi yami yini edala ukuthi ungamniki isikhathi i-attention yabo ungasamthinti uthi awusamthinti uthi awusamthinti ayizwa leyo nto ngibhizi bukubukela yabo uyazi ngizobe ngibuyele kuyena uyazi ukuthi ngicela ukubona ukuthi uyena sengiyakwazi phela wena kodwa phela manje awukwazi ukuthi ungafeza ifoni phambi kwalamakhamera akho uyambona-ke Bhutfumani akasakuthembi umama uma ngithi ngiyabuka yini edala angangithembi phela uma umama engasangithembi shuthi umama futhi zikhona izinto mhlambe aseqala ukuzenza uma ngingekho mina ezenza ukuthi angangithembi yabona mina ngihamba zonke izinsuku angishayo nawuvalo uma ngimshiye umama ngoba ngiyazi vele ngimshiye endlini u-right uma-ke endlini ukesitolo yasebenza so wena bafuna ukucabanga kwakho cabanga ukuthi njengoba engakuthembi khona izinto azenzayo engithi uyazi ukuthi isena noma izigebengu uma zihlangene zombili asikwazi isigebengu ukuthuma esinye isigebengu ngoba sazi ukuthi uzoshaya sona finish manje ufuna ukuthi mina khona into engiyenzayo angishongo zikhonto phela usho kanjalo sinqumo why uthi yini manje angitshela ngezigebengu makhona isigebengu ngenzela umfowethu umzekelo wena kodwa usamthanda niyakwazi ngiyamthanda Nkosi yami ngiyamthanda ayilapho ngafa baby nami ngiyakuthanda nje ngiyamthanda baby ngiyakuthanda nje kodwa manje ngifuna isikhathi sami ngifuna nginikeze isikhathi sami ngamuzwa ukuthi akalokho eyalena leyo uyayisho into ayifunayo baba njengoba ngisho ukuthi mina ngixakwe mama ngoba uyazi mama mina ngisho ngihamba la hayi ukuthi ngihamba ngani yabo kufika imoto la kufika Khalihuthi abone ukuthi umuntu esilisa lo mthathayo ngihamba noma sengibuya awona imoto ngiyashiya ngisadrive ngihamba yabo ngiyayishiya imoto ngihambe ngaleyo so angikwazi ukuthi ngimhlanganweni usifike emhlanganweni sibambe lo mhlangano yes mhlawumbe umuntu siyasuka siyawenye indawo yabo isihluka indawo ezihamba ngoba angeke manje usuyishiyelana imoto uyakhumbula ngikutshela ukuthi ngifuna ukuhamba nawe uye edrobheni ngiyakhumbula wanqaba ukuhamba nami yes wabuya usuna ukuperfume entombazane ne-makeup la wazi Mos indlela esizihambayo zinabantu abahlukahlukene ukuthi uzoba ne-makeup unuka i-perfume i-perfume ingenaphi mfethu la soke sikhona mfethu khona wesifazane khona isilisa uyanqaba uthi wakunomuntu wesifazane angazi ukuthi uzwa kanjani umuntu wesifazane lapha umhlangano uyafika emhlanganweni ubona umuntu kade amgcina ubona umuntu omaziyo uthatha ihake Mos yabo
Sinqumo uyakhumbula ukuthi wena wangitshela ukuthi lezo zinto zamahaki wena umkhaya wena lezo zinto zamahaki nje into ongayifuni ngoba nami awufuni indoda nje ezoloku isondeza isifuba sayo uzoyidubula. Namhlanje wena usuyavuma ukuthi kube nabafazi abasondeza amabhexeza wamabele kuwena. Impilo umuntu wesilisa ngiyefana nje umuntu wesifazane. Vele angifuni umuntu eduze kwakho. Khumbula mina ngikompine ngifika la uvuma nangihlelo eduze kwakho. Angeke ngikwazi ukuvumela indoda ukuthi ithathe ihage kuwena. Ihage mina ngithatha abatweni social emhlanganweni hawu mfethu ayizalo. Kushuthi-ke nami esontweni ngawathatha amahagi nalabantu engisonta nabo. Futhi kalelo sonto fanele uvululiye ungabusaki. Hayibo ngeke sinqumo phela manje usungitshela enye into-ke manje. Awukwazi Usungitshela enye into-ke manje ngeke ngiyeke isonto mina ngenxa yakho. Ngiyeke ukusonta ngenxa yemikhuba yakho oyimbozayo. Ngimboza imikhuba yakho ngami. Ayi nawe bhuti lento yakho yangibangela isicefe nje. Futhi fanele ukhethe-ke manje ukuthi imina noma isonto noma ilenkinga zakho wena onazo. Yabo. Imina oneyinkinga sinqumo noma wena oneyinkinga la? Mina ngibona inkinga. Awuyibona inkinga kanjani sinqumo ungasenasikhathi? Inkinga ngibona ngoba. Ngibiza umhlangano serious la nobhuti Vumani wena ukhuluma nefoni. Uyambona-ke bhuti Vumani? Uyambo? Endlini khona uyahlala nawe kusofa. Akahlali bhuti Vumani. Mangise dining room uhlale ekamereni. Mangise ngithi ngizohlala naye embhedeni uyasuka uyohlala. Angazi noma sekukhona isichitho angazi mina kwenzakalani. Angazi futhi ngizohlala naye kanjani. Angazi. Akasafani bhuti Vumani akasafani na before. Akasafani usinqumo. Enye into futhi engayifuni wena mama. Yabo ngoba ubhizi uyacomplaina nje ukuthi nesikhathi sakhe nginaso. La sekuvele ngifike igcwala amadoda. Amadoda obani? Ngekitchen impela ngiyavuma kodwa la semvele ngifike igcwala amadoda. Nala madoda Iswenzani bafa amadoda? Ngokwami phela sokuthi mhlawumbe sokazodla noma kadedla phathi. Asuke ezodla amadoda asuke egcwele lapha Vumani. Amadoda eza la yabona njengoba ubuka kunama truck ayehlenyuka la. Abantu bakhanda amanzi la kulungiswa amanzi, kulungiswa imigwaqo, kulungiswa yonke into nala esikoleni khona abantu abasebenzayo. And abantu besilisa labantu abasebenza lapha abalambayo abanye bathi bahlala bodwa. So ngizongabaphakeli ngenxa yakhe manje. Enye futhi iyangidina lento endabantu ngoba bazi ukuthi ungena. Abanye abangazi abanye bona noma ngifike ihlalele phansi lapha ngiyithulele tothi nakhona ngithe ifoni ngibhizi le fonini ngenza into zomsebenzi le fonini yabo alo bembuka babayishibona bamncoma bodwa le angithanda lo akade umuntu afana ngiyenza afana ngivalele ikhishi yini khona into abayihlephulayo yini kumina mabengibuka ikona afana ngilivalele ikhishi hayibo ngeke awuboni bafu mhlawumbe ukuthi ezokulahlisela ngama-customer if ukhalaza kakhulu neyikhalo ngomama wonke kumele umthembe kumele ube ne-trust eningi kuyena cha ubaba mfethu ukumthemba ngiyamthemba njengoba akushuthi awungithembi ngiyamthemba mina awungithembi umama manje awungithembi futhi usenabangani ayikithi mhlawumbe usenabangani yabo baphela lento le yoni ukuthi umuntu abe nabangani yabona ngoba ngesikhathi ngekho mina ehleli la mina ukhona abantu afike bahlale naye la bese bamdlisa ushave wendaba ezingekho ukuthi yabo indoda indoda eyithi ukuze kuthiwa indoda enemali ayinasikhathi ngomuntu wesifazane kanjalo indoda engenamali inesikhathi ngomuntu wesifazane yabo lonto yena unakho konke nakhoda ngalutho yabo mina nami nginaso isikhathi ngibhizi musu uthi nginakho konke muthi nginakho konke nganginakho konke kwayapho konke unawe manje angisenakho konke ubona ukuthi mhlambe bazothi abantu uthatha step mother sakho wathandana naso i-step mother sakho leso usuthandana naso ne yeah akusona step mother sakho isithandwa sakho yeah but sengikhuluma i-history eninayo yabo awubona ukuthi abantu bazothatha advantage uthatha umuntu kababa wakho ngoba ukhesedlulile emhlabeni then ke sudlala ngaye mhlawumbe wamhalela yabo ingoba sukutholile okufunayo bazosho njalo hayi ayikho into esingiyitholile ngiyifunayo anginikeza kona vele into engiyifunayo vele nangidizeva kuyikona ukuthi yena ngeyakhe indlela manje njengoba ngisho ukuthi khona abantu asebembonise into engeyona yabo abalalela naye wayengena lonto bambonisa yona ayizwa lonto le awuboni mhlambe mama ukuthi mekunikeza isikhathi esiningi mhlambe ngase kunciphe la ngaseyimalini ingakho ngimbuza ukuthi yini le edekile empilweni yethu eletha imali la ekhaya enza ukuthi mina angabi nesikhathi sami lo muntu kade ngimdeposithela imali asiyeke into imali uyangincika cha ngizwa yonke into uyangenzela ngifuna wena ngizwa
Angifune mali manje, angifune ukuze mali abone manje. ukuthi into engiyenzayo Angifune ikhona. mali manje. Yabona mina ngiyahamba sihamba indlela zethu esizihambayo kukhulunywe likhulunywa ngayo ingene imali ngiyithathe yonke manje bithathe ngitransfer kuyena yabo ngiyithulele ngizwe ngayo cellphone noma ngibona imessage hayi imali ingenile yabo ngiyithulele Angifune mali manje, ngifuna wena mina. mina into engifunayo mina ukuthi izimali zababa angashiyo kuthiwa laba ucebe nje izimali zababa wakhe kanalutho wahluleka nani nabo that's why ngenza okwami eceleni nami yabo lezi mali zisihlale nje kanje yabo Imali anginandaba nayo Sibonga. Ufuna how many osukwini ufuna how many minutes, how many hours? I-hour elilodwa nje. Li right kumina. Ngelunch nje akabuye njengasekuqaleni azodla la endlini. Angiboni ukuthi ngise right ahambe. phela angisahambeli la manje indlela Bafu yazi ukhona iphuzo ke walichaza la uthe uyakwazi uyabuya njalo ntambama ulala ekhaya ekseni uyavuka futhi uyahamba. Uma usubuyile ekhaya kodwa isikhathi sakhe uyabake naso lesakhala ngaso. Uyathi ukhathele. Yakhathala nje kulezi zinto. abafazana bathi yabazi Uyakhathala. ukunawo yabo mowamuthi kancane ufuna ngaphezulu okade uvele nawe ubhizi usuku lonke yabo iyonto ebangwayo kahle bekithi ngiyabheka iyonto ebangwayo ukulungile yabo ngekulungeke ngalondlela kuyena Angifune mali. buka nje namanje yabona manje ngibuye yabo ngithi ngizohlala naye sebenze sesikhathi sokuvala samthoyivalela endlini yabo nawethu yavuma namhlanje ukuthi hayi namhlanje asibonde nomama yabo Yeah, eplaza. ngithi Lento yabona lami engiyibukayo. ngiyafika surprise one ngizothola isurprise ke mina nigcwele la ekitchen Ifonele nini? Ndoda. ifoni ilike endlini phansi komcamelo Ifoni. Angithi wena uthe ifoni yakho usebenza ngayo. yes Isisala phansi komcamelo manje. mos namhlanje ubonile ukuthi kufikile usicelo Wena wangithatha usungenza isilima wena. Wena usungenza isilima. Imani yazi. Wena usungenza yabona isilima. soyalwa ke manje Imani. Usungenza isilima. Soyalwa. Imani. soyalwa ke manje Ungenza isilima. Indlala Yazi. ingekho. Uyiqili wena. indlala ingekho Indlala yakho. Bafu yazi ngiza kulelo phuzo kodwa hayi ngale ndlela yakho manje. Lukumcwaneko mama. Bafu mina into engiyibonayo lana mfethu akuyona lento into engazizi ixabanise yabona lana ukuthi into eshodayo ukujabula nje ukujabula nje mfethu anele umama Futhi akekho umuntu wathi kuthokozwe ebusuku kuphela. Ngazi leyo ncwadi yayithathwa yokuthokozisa abantu ebusuku. Akithi ngibuyile namhlanje Ubuyile. ngizoba umthokozisi nje akithi ngizoba umthokozisi Angithi uyazi ukuthi ngithe intombazane ingafiki namhlanje ukuzongisiza. Ubukhona ngiyifonela ngithi ngithiwa ngabe uthe ngifike ayizi intombazana That's why ngisiza khona ngizoba nawe ngithi that's why ngifike early kwena ngizoyithatha phi intombazane ngalo 4 Khona ukuhamba ke mhlambe ebeach ngishawa umoya ngiyenzeka. sagcina nini hayibo ngama Easter hayibo Imali naye akangaka after ngadisila lapha ebeach. hawu mhlawumbe sako 5 kawu 3 Uyazi uyabala nokubala. yindaba athi kawu 3 kawu 3 wena uyazi kawu 3 futhi uyazi awona 3 kangaki ngitshela nje kawu 5 sayako 5 Ngalesikhathi usibhalela mama kuthe khona enye into eyisurprise office ukuthi umtshele yona yabo lo. ya but ikhona isurprise ngifuna ukumtshela yona yini usuyangishiya uyahamba so cha bathi ngizala kuhambe yazi yadlala kathi. sefuna ukuhamba wena surprise le kahle kahle Wena uthi mina noma inini mwenza umhlangano ngizohamba cha ngiyabuza Ngoba wenza umhlangano. lento lifanile Asikho sokhona lana. surprise manje okokuqala sifika la Uyazi sinquma imessage ifika lapha kwiVuman Film then bayihlaziye yabona lo. ya So okokuqala yonke into isuke ibhaliwe lapha phansi thina siqhamuka sibuyela kuwena yonke into ibhaliwe lapha kuma message angithi uyakwazi lokho. kodwa okokuqala la uzange ungitshele wena ukuthi hayi manje basile la kune surprise ekuthiwa uphathele yona nezindaba ezikanje wena uthe kunendaba olukanje kanje but manje sekuvela ama surprise yingakho ngithe kuwena kuningi awusenaso isikhathi sami awungiboni nje ayikho into ethi nje ungibuka ubone ukuthi okay manje kunje okay manje maybe kunje ayikho nje uyayibonela nje mina uyabona nje yazi befanele ngikunikeze i-off
noma isonto lonke nje urelax uhambe ovakasha kini ngencane. Hawu bafo, hayi ukuthi uyathatha isonto bese banawe. Yazi nami ngitshela ukuthi uzothi bese banawe umnikeze lento ayifunayo uyamxosha futhi. Angimxoshi but akaye kubo nje ovakasha kubo ashaya umoya abuyeke eze kumina yabo. Sinqumo. Ukuze labantu ahlala nabo la Wesinqumo. angasaxhumana nabo ngoba wesinqumo. abantu ahlala nabo. Sinqumo. Usangithanda? Ukuthanda ngiyakuthanda ngeke futhi. Unamanga usangithanda. Futhi ngizokutshela mase ngingasakuthandi ithi abana ke manje. Usangithanda wena. Angisakuthandi. Kulula ukuthi ngihambe. And okwesibili ukhuluma indaba okuhamba. Kulula ukuthi ngihambe la kwena. Uhamba uyephi? Usuke uthi ngiyephi kanti umuntu Uzophinda ubuye kodwa. ngivakasha ekhaya khona umuntu ongangami ongathi uvakashile ushiye umuzi wakhe ushiye uvalile because kusho ukuthi ngizobe ngiwuvalile awulona ithemba manje kusho ukuthi ngizobe ngiwuvalile mangiwushiya nawe uzohlezi uvaliwe Nanguvuma nginamagadi uthatha amagadi akho ogada ubuso. Uyadakwa wena Kanti sekulula. Yonke into isilula nanguvuma umuntu sinikeza amagadi agada umuso. Yebo. mina buvuma ngazi ke ukuthi umuntu mhlambe angazi mhlambe uyahlanya lo Ithini ke lo surprise yakho sengicela ukuzwa yona. into nendaba surprise mina unandaba nami Ubona phela uhlelo phambili kona yonke into. Ubona phela isithanda ubhebi wena. Ustufuza umabhebeza wena uyabona konke wena. Yabo lo. ukuthi ngizokutshela ukuthi ngikhulele Bowuthi uzongitshela. Bowuthi uzongitshela. ngikhulele Ukhulelwe. Ukuthi lonke lolaka nolakhe ukuthi ukhulelwe wena. nginolaka yini mina nginolaka hayibo anginalo ulaka Unali. Akuzwe yibona ke lento ke wena ukuthi ingani yonke lento icinile. Lento edebelisho sonke lesikhathi. Futhi yena nje lolaka nalo lokuthi awizwa nje wena lento ukuthi ngikhulele awizwa mhlawumbe ngizongitshela ngizwe kahle. Ngizolo ungitshele. Umama Wena ke uyibona usuyizwa kahle le ndaba wena. Sekuwena ke manje usuyizwa ke le ndaba yini yakhe ndengane. hayibo Cha ngibona sengena. Ngiyagula wena Ngibona sengena shiqiki yona le ndaba. Hey yazi ngamla kancane ba. Ayibuze. Ngamla kancane ba. wesinqumo uyazi ukuthi sikhuluma ngengane la umama mhlawumbe wesibethu uzojabula ukikiza. Thuli umithi ilozo mongitshela kona. vele ngithi Okay ingane sekhaya. Ayikho phela inkinga siyabonga. Ukuthi ukhulise isibongo sale ekhaya. So uma para ngathe. Uyasmile. Kisula ke. Lola kona ndaliphela. nawe kodwa unginaki Awu mina ngiyakunaka. Umatasa ma. Ake sabona wena indaba zabantu ababili ihlilishiwe vele kuthiwa zingena. Wena usuwalela usuka khona. Uzofika umoshela umuzi wami. Yenzeni ma? Yebo. Cha. The way oqala ngakhona ufuna uzokumoshela umuzi wami. Ngoba sifike kitchen kumele ngingwasifike ekhaya. Cha befuna ungifonele nazi ukuthi asihlangani la nawe. siyeke phela leyo siyeke manje Wena into kumele mawuyenze kumele uthinte kakhulu ngala kwamaphathini. Hayi ngoba phela Uyezwa mangikhuluma ngokuthinta usihleka kanjani? ngizwe impela. Phela sengiqalile ngiyakha. Uline usaphansi ufanele ngiqinisa kakhulu kwakhe. Upheka kamnandi kodwa baba. Hayi naye ukudla ke into zakhe. Uyabasola labantu abahlezi bebuya. Kodwa bekheshi ngicabanga ukuluvala manje. hayibo Cha ugcola amadoda first now. vele Kumanje ngiyafika kugcola amadoda. hawu Hayi vele bafu. amadoda awufa kuphela Ngathi uphumule nje ukuzala njengoba seyithwele nje kuzomela ahlezi esendlini. nawe Ngiyafuna ulambe ohlala emakhaya. Ungahlala baba. ngeke emakhaya hlala emakhaya wena ufuna ukusala wenzeni la Kodwa hamba ohlala emakhaya. Uzahamba ohlala emakhaya. Uzothutha. La kuzosala kudayisa usisi lo umsiza. Manje mina into engifuna ukutshela yona ukuthi yini oyifunayo njengamanje oyifuna ukuthi ishintshe ngayo. Yabona because akusiza ukuthi nilokhu nikwebhana lokhu omunye. Hayi mina ngifuna lokho, hayi mina ngifuna lokho. Ngifuna lokho, hayi mina ngibhizi wara yabona manje kuze khamba isikhathi. kuningi engifuna kushintsha
Mangimfonela ngifuna ukumthola efonini njengalamandiya abafonelana nawo bemthola efonini. Nesikhathi sami noma engazufika ezodla asho efonini ukuthi ngizoba late namhlanje uqhubeka udle. Angi-informe njenga before. Hayi lento ayenzayo. Ngikutshela ukuthi ngiyahamba ngazi ngizobuya nini. So masho njalo into ezikanjalo afana amabona ngisho isikhathi ukuthi angafiki. Qhubeke izinto eziqala manje angazi ngizokubona nini bengayazi mina leyo nto. Ngitshela manje. Uyabona-ke nje Ngitshela manje manje. njoba ilanga lishonile manje mothiwa ngene ikholo manje ithi asihlangane endaweni ukuthi ezofana ngihamba. Ujwayele ukuthi ngiyahamba angangizobuya nini kodwa ngizokufonela. Ungifonele manje awusangifoneli. Manje awucabange manje fanele ngikufonele sisahlangene nje kanje kusamnandi la sikhona. Ngizophuma kanjani ngiye lapha ngiyofonela wena ngoba ngesikhathi ngibuya lapha sengiyagejeka enkulumo la. Ngizoyirecover le nkulumo. Kusho sekufanele ngikwazi amabhizinisi onke. Hayi ngiyakwazi wonke. Wena nale business mina ngazi lutho la ngiqhubeka. Mina ngiyafika la ngifike ngihlale lapha nani nosisi nginishiye futhi ngihamba. Angaze ngibuze lutho la kwenzakala nani. Yabo ngaphandle ukuthi kusahamba kahle nebusiness nesitore. Okumele ukugade bafuthi angaphatheki kabi kodwa yabona. Uziphatha yena ke kabi. Mina ngemphatheka ngezinto ozenzayo mephatheka kabi kusho ukuthi nengane izohlukumezeka. Hayi ngeke. Ngiyakwenzeka lo. Ngeke lokho kwenzeka. Sasa ngicela ungiphelezele ke sekadokotela. Bengingafuni futhi ukuliqala ikhadi lase clinic noma kadokotela ungekho. At the same time ngizofuna njalo mangizohamba ngiyobona udokotela ube khona eduze kwami. Lokho ke ngikuvuma ngikuphikise. Sobona sekwenzeka lo sikhathi ngoba ngidode amatasa. Angifuni njalo ngawo. Angifuni ukuyivuma, angifuni ukuyiphikisa. But ngikubona sekwenzeka ngoba angazi uyanini eclinic noma kulo dokotela uzobuya nini yabo. Kodwa ngizobe ngiya kanye njalo ngenyanga. Kulungile uzobuya nesikhathi sonke. Mangiphuma kadokotela ngizophuma ne-date esho ukuthi sesohlela from lapho ke. Mara ngifuna ukuhamba ngiyi-1 ngenyanga. Inkinga yakho ke iqala lapho. Ikona ngithi manje leso ubona seyenzeka ukuthi kuyalunga noma kulungile ngoba uzokuthi wena kusasa njengakadokotela. Uzothi kusasa mina ngiyohlangana nobafu. Khona idile esiyoyenza. Kufanele kenze njani? Ngikhansela idile ngoba udokotela wena. Angilwe. Akekho bafunga omthembayo ongakhona ukuthi akubambele idili. Idili? Yeah. Yokuthini? Lo suke mhlawumbe uyenza uwedwa lapho leyo dili noma unayo ipartner. Ayisithi manje wena njobula angithi ubeziwe ukuthi uzala. Nangu umuntu wakho namhlanje naye. Usuhlanganisa izinto engahlangani. No, ngifuna inkulumo yakhe. Usuhlanganisa izinto abantu bethi yena ayekho umuntu engamthola ahambe nawe. Ahambe nobalo. Why usovela? Ekubambela idili nosahamba nonkosikazi wakho. Amadili enginawo ngeke abantu like wena manje amadili enginawo ngeke ngithi mina ongene kuyona ngoba wana wazi khulunywa ngani khona kuqhubekana kugcinwe ke yabona into le yes but mangi free so hamba anginankinga mangi free so hamba Bafu unayo ingane noma kuzobe kuyokuqala le ayikhona khona uyazi ikhona. Ngicabanga ke mfowethu ukuthi uyazi ukuthi isimo somuntu wesimameme kanjena nje iyona ndlela asazoba yona le kuwena nje. Hayi inkinga. Kwesinye isikhathi ungamthathi njengomuntu ohlanyayo ukwazi ukuthi ingoba kulesimo. Phela mase ngibona ukuthi angihlanyele ngizophuma ngemshiya. Uma ngemshiya ngibuye mase lehlile la. Thethe ukwehla kancane. Njengoba manje ngoba phela inkinga ngoba nolaka kangaka sho ukuthi iyona lento namanje. Hayi as long as you understand nje ngaka. Ngiyakuthanda baby yazi. Uyangithanda ngempela noma udlala ngami? Angikaze ngadlala ngawo. Entweni zonke zokudlala ngaze ngidlale ngothando lethu. Lokho nawe uyakwazi. Kodwa ngibona ungasalithandi serious. Ngiserious. Njengoba ngikutshela ukuthi mina angibuzwa mina sinqumo ngiyakwazi angibuzwa la ku-blood angibuzwa. Cha phela ngeke sakho impilo yakho manje ngisafana sekuqaleni njengoba usho ukuthi wena usunento sohamba nayo. Leyo nto phela manje yona sikulawula lawo. Futhi phela iyona lento ngasangizwa kahle. Iyona phela ekulawulayo. Ngaphela ngithi nilawule nani. Kodwa ngiyacela ke bandla kulokho engikucelile konke ngicela uzame ukuthi sihlangane. Uyazi ukuthi abantu basemakhaya babengayifuni lento esiyenzayo. So mabebona
mabezobona kunezinto esingazenzi kahle noma bebona usungasekho eduze kwami bazojabula kabi. Ya kona ayikho into Bazojabula. engayenzi kahle mina. Ngakona nje ukuthi le nto enzayo lokusifaka abantu ukuthi ubezovumana bese isidingo sovumana kuyona yonke lento. Bese ngekho. Ngiyakuzwa mkabami ukuthi bese ngekho isidingo. Uyakhumbula ukuthi sisukaphi? Ngiyakhumbula suka Nkabami, yabona uNkulunkulu namhlanje. Yabona nkabami. Kona ngifisa mfethu into engiyicelayo bafu ukuthi umthande lo muntu yabona. Ngoba manje lento ifaka igama lami phakathi yabo lona. Wena ngiyakusola. Wona uyangisola wena. Wona unako ukunginyobela. Akusekho Mhlawumbe mase ngithathe ifoni yakhe mhlawumbe ikhodi bengayibona. Ayinankinga mina Yazi ifoni yakhe angiyithinte but ayinankinga awuthi ngokuthanda ungayi. sefana ngiyithinte manje ngibheka ukuthi ayikho into engizothola yalo mfebe. Lo muntu mfethu nje. ingcono ngoba usuyabona ukuthi ithintwelani ifoni ithintwa mase kukhona into oyisolayo naye ungablame khona into abeseyisola ingakho Iwazi nje le nto bezana kade ngabona negama engali-understand nje ngapha ngathi kuyini lokho kodwa kusho ukuthi okwesifazane inhliziyo ziyahleka akho neyodwa futhi ehlephukile inhliziyo kwenzakalani la. Phela futhi ibhizinisi ilambe kahle umhlangano o-right yabo. Shuze enye into bafu ngagwema ukuthi mhlawumbe udelete ezinye izinto angazayibona yabona. Ngidilithela nini imfihlo. Kodwa phela ngizoyazi ukuthi uzomlimaza. Bowudilithela kulama conversation eni yini lokho why bowudilitha kahle kahle lapho washiya lezi inhliziyo eziwu-2. No phela senza ama-deal kunento efanele umuntu ayibone usuke i-delete ukuze ingaphumi ibona abanye abantu. Like wena mali ngithi fana uyathatha wena uyiphethe. Uzobona into esizikhuluma la mhlawumbe sikhuluma ukuthi fanele sobulela ubani. Sesimbulela ubani ngathi umzekelo yabo. Lo nto le ayikho fanele siyigcine le ngoba once uma wayibona uma seyibonile manje izomthusa angeke afike esitolo ekhuluma kumuntu asebenza naye. Yazi ifoni nasinqumo ebusuku ethi ngiyaphetha ngathola ukuthi uplani kobulela uvumana yabo. Usiyasuka naye lo sekitchen uyotshela wakhe ayangena amaphoyisa ziyangena inkinga yabo. Kunezinto afanele benizikhuluma ningazigcine efonini yabo. Kunezinto engafanele nizikhulume over the call nihlale phansi or nichathe bese niyadelete ukuze ubufakazi buphele yabo lo nto le. Manje wena Musa ucabanga ngale mangihleli nawe eCalifornia ngiyiphendula angaze ngayiphendula. Okay. ngithanda indlela ombuka ngayo Ngiyamthanda ingakazi ukuthi ngiyamthanda ngempela ukuthi ngitshela ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Manje wasazowafika ke la uzofanele mhlawumbe vele sinyama sidle inyama hawu khuluma nami lapho Sihlale phezu Uyabona kodwa usukwanja. Hayi ngiyambona kwesigebengu Isigebengu mina mangithi ngiyakuthanda ngesigebengu. hayi Mama mhlambe ungake nje ngiyacabanga ucameraman wethu meka angahlehla mhlawumbe ame lapha ezansi ukuchaza ukuthi la isitolo sakho umuntu ofuna ukufika la endaweni yaseDube Village engafika kanjani yabona. Kodwa please bandla umuntu ngiyacela uyayazi inamba zakho uyayazi inamba yala isitolo esebenza. Okay. From 6 to 6 emva kwa6 ayisebenzi like asasebenzi angimdingi umuntu ozobe efuna ukudla ngesikhathi sokulala. Yayibona. Ngoba mhlawumbe uzobe edinga okunye ukudla yabona. Hayi phela mase edinga okunye ukudla ubaba unesibhamu esikhulu nesincane. Ubaba unesibhamu esikhulu yabona nesincane. yabona vumana. Okay, yeah, ungakuchaza nje siswami ukuthi ikhishi lakho likephi olakhele umuntu wakho okuthandayo. Ikhishi lami leli cela uveze negama lekhishi. ngilakhelwe isithanda sami lana. In fact uqala wangithengela imoto wangenzela isurprise ngale ndawo. Le ndawo ise village eWilbidashe eChatsworth. Sidayisa i-rice and chicken nepapa nezinto nosu namasalad. Soon kuzoba khona nenhloko inyama yenhloko. Soon kuzobe khona nenyama yenhloko. I think ngabomhla ka-15 sobe siqala ukudayisa inyama yenhloko. Then siyatholakala ku WhatsApp wethu it's 0603480 ungayisheshisi phela ibize kahle. Angifuni abalaleli bathi nginomona ngikuphindisa nginamba. It's 0603480
3480-292 inamba yethu esitholakala kuyona. Bakwethu ngicela umuntu ozongifonela kule namba afune ukudla not enye into kuba wala ekhaya unesibhamu esikhulu nesincane. So please bahlali ngicela senze njalo, ngicela isupport yenu futhi ngiyayidinga isupport yenu kakhulu. Ngingayijabulela futhi isupport yenu bahlali, especially abahlali bala eduze evillage. Ngibonge kakhulu nakosomatekisi bethu nothisha bethu bayasupporta kakhulu, ngiyabonga. Siyanithanda bothisha, siyabonga bakwethu, singayini ngaphandle kwenu. Bahlali nonke bala eDube village nizothenga. Ungachaza nje ukuthi mhlawumbe indawo uthenga ingakephi? Indawo yethu ingese imbali yethu primary school eduze kweMama Ami isitolo, kune primary school eduze kwayo la evillage. Muza kuyona wehla esihlahleni uqonde ngqo ekhoneni ngase Macingwane Road. Umuntu uyakhona futhi ukufona a request ukuthi Umuntu uyakhona futhi ukufona, ngiyakwazi ukumlethela ukudla kuleyo ndawo athi ukuyona. kodwa hayi endlini, hayi ebusuku. Not endlini, not ebusuku, please guys, ngiyacela bandla. Cela sithathe serious lento yokuthi la ngizokwenza ibhizinisi. I-phone number yam it's 0603480292. Yes. Abantu bangabona nje yini iMama Ami kitchen Yes, Mama Ami kitchen. Yes. I think uAmi lo okhulele la ngicabanga ukuthi uyena uboy wala ekhaya. Ngifisa uNkulunkulu enze ngathi singaba nengane yomfana Nkosi yami ezobhekana namabhizinisi ethu mase singasekho futhi ibuye isikhulisele lo mndeni. Ihluphe njengobaba wayo. Ingahluphi njengobaba wayo. Ingahluphi njengobaba hey, wayo. and babukela upheka kamnandi yobuthi yabona sisu sami Abe zathi inenkinga opho siqaqekile. Ucabana manje endlini mama. Ngoba mama beni bayazi ukuthi mina ngokomsebenzi kumanje bazobona ukuthi ngizosebenza. babukeli, siyanithanda kakhulu, nibalekile la nikhona noma ngabe ukuphi la ukhona. Noma ngabe yini obhekane nayo isengashintsha yabo, asikho isimo esipermanent guys. Noma ngathi ubona susemgodini omnyama sazophuma kulowo mgodi. Elokugcina ofuna ukulisho siswami. Elokugcina engifuna ukulisho, ngifuna ukuthi ngiyabonga kakhulu kwiVumani Film ngokuthi njalo mangibafonela bahlezi bekhona, bayafika futhi ngesikhathi engisuke ngicele ukuthi bafike ngaso. Ngiyabonga kakhulu, bawusizo kakhulu, bayasiza kakhulu. Mina sengisuka kude nabo. Sinqola wena ungangimela. Mina into engijabulisayo ke namhlanje ukuthi nje sikwazile ukuthi ufike kulunge zonke izinto, nanokuthi nje sike sifice nje sibona abantu abaserious akubonayo ukuthi babheke phambili. So nje kuyangijabulisa lokho, khona ukuthi uyalungisa ukubona ukuthi hey usuyalungisa ngoba uyasiza, kodwa labantu bayayidlalela lana, siyabona ukuthi baserious khona into abayenzayo ukuzama ukuthi yonke into yabo ihambe kahle. So lokho kuyangijabulisa kakhulu bafo, ngiyabonga nanokuthi nje umsupport umama ngayo yonke indlela umsupporta ngayo mfethu, Aphinda thethe futhi futhi banjalo mfethu. Otherwise siyabonga bafethu, siyathanda kakhulu. Siyabonga. Sure. Siyabonga mfowethu, umnakekele kakhulu umuntu qhubeke. Hayi ngeke ngimyeke. Uyiphathe kahle ke mama, abantu besifazana abanye abalunganga. Igama lami lelo, igama lami lelo, igama lami ukuyiphatha kahle, igama lami uyazi naye. Ya, hayi sesingasana siphuthuma nasenyameni uyabona. Yeah. Lo cameraman uzothatha ukudla. Sanithanda kakhulu. Siyabonga.